Hawu sekusile bafethu, sekusile bafethu. Khuluma nomfoko amasango sibonele. Ngithi sekusile manje. Umuntu anyazi isigazi. Avuke athi ukuyilolonga kancane. Ayikho iyenzi. Igazi lithi ukunyakaza kadelele. Igazi lithi ukunyakaza ligijima umzimba wonke. Yabo. Lento encane nje ovuka uyenze. Shaya ama-push up embedeni. Ukulula ukuma u4 point. U4 point ukuguqa. Uye phambili uye emuva. Usuke phansi nendawo uye emuva. Ngathi uhlale ezithendeni. Buye uye phambili shaya ama-push up. Ya. Nami ngithuswe omunye umfana una 3 years hleli wheelchair. Into engithuse kakhulu u-C2. U-C2. Futhi u-C2 ongalimalanga kakhulu ngoba wawa esihlahleni. Ngoba u-C2 lento engihlezi ngisho ukuthi abantu abathi mabe beba sesimweni sokuthi bayalimala. Abathi belimala nje bebe exercise. Naye lo mfowethu lo nizombona nje manginayi la ngoba sengithola umngani la eduze. Khona umngani usefikile. Sizosebenza. Yabo. So lo mfowethu inyawo zakhe ziyanyakaza. Isandla sakhe sisodwa siyanyakaza, esinye sinyakaza njengomuntu oyi-C7. Kodwa yena u-C2. U-C2 oyi-incomplete. Yabo. Oyi-incomplete. Kodwa uma umbuka uzoyitshela uyi-complete. Ngoba ni-level yakhe iphezulu kakhulu. Iphezulu kakhulu ku-2. Yabo. Mhlawumbe makuthiwa wayela phansi. Ngabe kungconywana. Ngoba yena fangabe uyahamba impela. Ngoba iy'nyawo ziyasebenza, uhlala yedwa, uyayiphekela, uyayiwasha zenzela yonke into kodwa u-C2. Yabo. Lento ama-level uya ngokuthi ushayeke kuphi. Washesha walithola yini usizo. Yabo. Nami ingakho ngithi mina ngasheshe ngalithola. Ngoba selokhu nje ngalimala. I-gym into enginayo. Kodwa still akulungi. Yabo. Akulungi. Omunye umuntu ongayibuza ukuthi hawu ndoda emva kwesikhathi esingaka pho. Kodwa kumina kuyalunga ngoba izinto engikwazi ukuzenza enzima ziyenzeka. Yabo. So asincengeni sibambeni. Sincengeni sibambeni madoda. Sibambisaneni. Kube khona okwenzakalayo. Yabo. Kube khona okwenzakalayo. Sibone ukuthi yini esingayenza. Yenze. Kancane kancane. Yabo. Nami ngizama ukushova inyawo la. Qinisa amathanga. Yabo. Negazi likwazi ukuflow. Yabo. Mina omunye umuntu angathi ayibona into engenzayo. Mina ngiyayibona. Yabo. Ngoba mhlawumbe wenzongibuka kwikhamera kanje. Kodwa mhlawumbe masunami la. Umehluko uzobuka ngenye indlela. Yabo. Uzobona ngenye indlela ukwenza. Ngoba umuntu okule position yethu okulimala kungaba nzima ukwenza zonke lento engizenza. Kakhulukazi awufake lutho enyaweni supportayo. Wenza nje natural. Ungafake lutho usebenzisa umzimba wakho. Yabo. Ngantana uthi pheqe amadolo. Amaspazimuka inkinga.
uma ngishawa isipazimi ngeke ngiqinise ngalapho basho ukuthi suke lisho ukuthi khona into oyenzayo yabo. Ngangasabi ekuqaleni sazonguyisa hayi akawisana. Yabo. Sangayenza nawe lenze. Yabo, ngoba phela silimele sekwi-disability. Umuntu ngathi mayethi uyakubuka wenza lento emzana abona ngathi wenza umsangano. Kodwa mase usukhona la usubona hayi yenziwa lento. Yabo, ifizi. Nawe ungayenza lento. Wasanda kulimala nje. Sticka kwi-gym. Sticka kwi-gym. Ujime. Uyimisele. Yabo. Ukuze uphile. Otherwise uzohamba. Mina ngizokuphasisa lokho. Ukuthi if ungayimiseli ungajimi uyahamba. Yabo. Uyahamba. Uyahamba kulula. Kodwa siyakwenza wenzeni. Subscribe bafethu, si-like-eni, si-comment-eni, sikhulumeni, siboneni singabekana kuphi, yini esingabe siqhubeka siyenzeni, siphumeleleni sephambili.